Sanibonani la ekhaya. Yebo. Hey. Yazi lapha bengihamba la endleleni bengihamba manje sengithi hluphekile la. Ngithi angidlule la yazi ngizofuna okuyitohwana la ngizofuna umsebenzi. Alelake. Umsebenzi kudingeka umuntu onamandla amakhulu la. Hayi khuleka nje imandla into ekhona la khuleka wena isho umsebenzi. Kodwa la amaholo iblocks elilodwa. Iblocks. Awu, nankinga ke nalokho. Ngingasebenza mina namhlanje. Ngizoqala khona namhlanje iblocks pho. Hayi, ayikho inkinga. Ngizoqala namhlanje mina. Awulanda izinto zokusebenza. Awusahle emsebenzini imali ngidla ngamahala. Ngihole iblocks lonke. 1000 lonke. That's normal. Normal. Yeah. How ngeke mathi. Ngiyasebenza ngoba sizothola iblocks lonke 1000. Hayi, angisasebenzi phela la. Ngizothola 1000 makhaya. Hey nje sengize ngasebenza bengishilo mina ukuthi impela hayi emsebenzini ngiyancomela. Ubonile lathi la umuntu ukhona uzobona ukuthi nginamandla. Ngisebenzile ngabe ngqothuba. Ngasebenza. Sengithi yaya ngizolanda lelo 1000 ebesivumelene ngalo kulelo blocks lelo. Nani blocks? Mana ngithi uthe iqaleni masifike ekseni ngathi ngizocela umsebenzi. Wathi wena la emsebenzini kuholy blocks 1000 angithi. Ngisengizolanda ke phela lo nto leyo besivumelene ngayo. 90,000 nje. Ngathi awusangizwa ngathi asisazwana. Uthe wena iblocks mina ngazi ukuthi iblocks ubusha 1000. Ungasho nganje guys Holstein. Ngitheka thena. So uholwa iblocks. Ukusebenza uholy blocks ngisho sakusho ngathi asiza ukulalela kwemntokosi. Uzongilalelisisa ke ngifuna imali yami mina. Ngeke ngisebenze mina lokhu ngene ekseni ngosizi ngoba ngizophuma nje ngisizi ngisebenzela imali. Awunginike 1000 lami because ngifuna ukuhamba ke mina. Nanti 1000 lakho nje. Isidingo ngizosenza isidingo. Ngeke mina ngisebenze. Athakho ngisebenzeni la. Ngihlangana futhi semsebenzini ngisebenza kuseni lokho ngixova izitini la ngenza ukito nehlabathi lisinda kangaka. Uyalazi ihlabathi lisinda kanjani mina ukungixova nehlabathi wena. Ngizosenzani isitini? Thanginike 1000 lami nkosami esivumelene ngalo. Uthakho namandla ngithi. Ngasebenza ke phela ngifuna 1000 lami lalela. Asiza ukudlala wena la. Nike 1000 lami nkosami ngihambe. Jawo phela mina. Nanti 1000 lakho Steve. Hey, ekseni savumelana ukuthi 1000 is uzongilalela. Ngithe mina ekseni ngathi singena la. Wathi wena sithola iblocks. Okusho ukuthi sithola 1000. Ngasebenza ke mina ngize ngiyavuma impela ngithi nginamandla. Ngiyasebenza. Wena uzonginika isitini ngisenzeni mina isitini. Nanga omunye lapha. Ngimodel isitini. Ubungasho ngathi sikhola isitini la kwasekuseni eqaleni uzokutshena manje. Ngisenzeni mina isitini. Kwasekuseni lo yangimtshenile. Uba ukuthi Holstein. Mina ungitshena ngeblocks mina ngazi ukuthi iblocks 1000. Nginika imali yami Nkosi yami ngizoyikhipha ke le mali noma ngenze njani ke. Ngikhwayithe ke mina ngifuna imali yami phela. Khoma labo shwabo khoma. Kanti le mali esukudeliver ngayo ishonisaphi? Uyahlahla ukusiqola into okuyenzayo. Ukusibopha ukahlahla ukusigebenga uzosigebenga la indawo lento yenzayo. Uyasigebenga kahlahla into yenzayo ukusigebenga usiqola into yenzayo. Phela imali phela ngokudeliver. Uyasiqola ngithi khona kusiqola lokho kwenzayo. Ngilenzeni mina iblocks ngilenzeni. Angilethe imali yami Nkosi yami ngifuna ukuhamba bakithi.
Hayi phela ngamanuyeke umsebenzi. Lalela-ke ngizosiphosa ekhanda mina lesitini lesi. Ngizosiphosa ekhanda. Hey, hey. Ngizosiphosa ekhanda lesitini. Ngisenzeni mina lesitini lesi? Ngisenzeni isitini mina? Uyadlala. Uthi uzosiphosa ekhanda. Iblock theli lodwa inami. Uthe wena ekuseni nangazi ukuthi i-blocks Uthe uyahola. Angishokhola lo. Uyangibona ngiyoba ngima ngayo cha ngifanele zitini mina. Ngizozenzani itini mina? Akunika imali yami Nkosi yami ngihambe. Hamba nasi isitini, manje isitini. Lalela-ke kutshene mina lo msebenzi wakho okubhedana ama-truck aphihlile eyarusile esipayile vele ayikho into ezolunga yingakho nawe urusile la urusile abasebenzi bakho bavilapha bonke ubonile ngathi kufika mina kade yonke into kade ihamba kade iqondile